singakanani yobekeze noma isithazami singakanani yobegezela. Sanibonani, ugogo Msele kulo okhulumayo namhlanje onizela nezinye indaba engicabanga ukuthi beningakaze mhlasimbe nizicabanga ukuthi ubaba wengane osuke esebikeli ukuthi uma wengane ukhulelwe bese ubaba wengane yena vana phike ngoba mhlasimbe ubethandana nale ntombazane nje vele unonkosikazi ekhaya ushadile ngokubona ukuthi utheleke ehlanzweni akhetha ukuthi ingane akayiphike agcine ephika ingane yakhe. Baningi abantu abenza lezo zinto ezinjalo baphika ingane zabo ngoba sebesaba ukuthi bangene ehlanzweni ngenxa yokuthi banabantu babo abasafuni ukuzwakala ukuthi ibona benze iphutha bokuthi bakhulelisa izingane zabantu. Ekugcineni lo ngane uma isizelwe eseyibona ukuthi ingane yakhe usezoqala manje lo enyonyobela le ngane ayitshela ukuthi mina nguba kwakhe akasayitshela ukuthi wena ngangikuphika. Ngesikhathi esayitshela kanjalo ingane usefuna ukuyintshontsha ngoba yini useyayithanda manje useyayisola nokuthi wayiphikelana. Kanti nangalesikhathi ephika unina usuke emhlambalazi unina emphakathini sengathi manje umuntu obengayiphethe kahle. Kwayilelo gama lelo lokusho kanjalo ekugcineni ugcine sewuthi wena ingane yakho kusho ukuthi kumele wena umgeze kwayilo wamuntu owamnemba ngenhlamba ngoba lo nhlamba siyohlala ihleli kuyena nasenhlizweni ayisoze yazi yasuswa yilutho. Kumele kahle wena mawuse uthi ingane yakho kusho ukuthi kumele umhambise kumuntu oyomgeza inhlamba lo wamthuka yona ngoba uthola ukuthi lokho usukhuluma uyakuhleba awusahamba utshela abantu kade batshela ukuthi le ngane akusiye yakho kanti bebe yakho ubalekela wena icala. Manje futhi ke ngesinye isikhathi kwayiyona ingane le uthola ukuthi ibisikhulile izinto zayayifuna ukuhlangana azihlangani ngoba wena baba wayo uqale wayiphika lengane ngalesikhathi uyiphika lengane wena abantu bonke bazi ukuthi wena ingane wasakuyona yakho ngesikhathi usuthe yakho sekumele lengane igezwe lenhlambi kwakushiwo ngayo ukuthi akuyona yakho ngoba lengane ayizolungelwa ilutho ngoba yini le yanhlambi wayishoyo unina wayo inamathele enganeni. Ingane lapho uthola ukuthi mhlambi isikhulile ayifundi kahle esikoleni izinto zayihambi kahle kufanele isisebenza ayisakwazi ukusebenza ayizinto zayo nje zitshimba zihambi kahle ngishithonga uqobo linokuyidonsisana ngoba ngalesikhathi wena usuthi yakho kade uyiphikile ithongo lithuke selime phakathi nendawo lithi lo mntwana kanti noma iphikwa yilo muntu ekuthuba baba wakhe ukusho ukuthi kumele kwenzeke kanjani makunje. Ingane kanti yakho iphika nje wena ngoba usabe ihlanzo lokuthi ukhuleliswe umuntu unomuntu wakhe endlini. Musana ukuyenza leyo nto ngoba egcineni kufanele nigezele leyo nto. Wena uthukuma wengane kufanele umgeze mawusuthi lengane yakho ngoba wena umthukile kungabi uyena ozoyigeza wena ozokhipha into ukuthi uyamgeza igama lo walikhipha ngaye umthuka ngoba wawumthuka. Usekuzoba ingane uqobo kwayona uphinde uyigeze futhi kayona engathi ukwazi uyigeze ngisho ethongweni uqobo uthi cha nje ngiyayigezela lengane ngoba ngakhuluma amagama amabi ngoba ngangihlaseleke ngokuthi kwacaca ukuthi akusekho ukuthi manje ngivuma ingane ngoba ngase ngisaba nami ukuthi ngizolahlekelwa. Kodwa manje ngiyayibona ingane ukuthi yami sekineyamahloni ukuthi abantu bangitshethe ingane yami angisazi ngizokwenza njani. Mina ngugogo Msele kungithi uma ungasazi ukuthi njani qala uqolise kuqala bese uyakhuluma nonini ukuthi ngiyaqolisa ngicela ukugeze ngcono egameni lenhlambe engakunamathisela isangane even ngisho umntwana uzumgeze naye futhi ufuna umcele kahle ngoba ukuthi wakho mase mdala naye usuke seplana naye namaplanani mugeze na umntwana uthi cha mntanami ngicela ukugeza inhlamba engayisho kuma wakho ngithi wena uyona ingane yami ngoba kubalekile ukuthi izinto zonke sigezele ukuze izinto zethu zikwazi ukuhamba kahle ziqace zibe sendleleni nje eqonde ethwini ngoba uma ungagezile ku content namathela akulungi lutho ngawo. Engisho ukuthi ke phezulu kwalenkulumo engiyishoyo kuyenzeka kwesinye isikhathi kube lo ngane ubaba wayo wayizele kwayiyena uqobo usashona ngisho abantu abadala ekhaya nabo abasekho. Le ngane sekufanele njengoba sekufanele ukuthi igezwe nayo kumele phela ithola indlela yokuthi ke manje igeze kuqobo lengane kodwa abasekho abantu okuyibona kufanele ngabe bayegeza. Naye ingane kumele ikwazi ukuxhumana nabantu abanjengogogo Msele ixoxisane nabo ukuthi cha bo gogo ngiyezwa kuthiwa ngangiphikiwe iyiphi indlela engenza ngayo ukuze ngilungise izinto zami zikwazi ukuhamba kahle.
bese ngimtshela mina umntwana ukuthi cha mntwana ngoba wathi amsekho umuntu ongakulungisela into yakho usungazenzela wena uthenga izinto uze kubantu abanjengogogo uMseleku bakugeze kahle ukuze lenhlamba le ingalokwane yahlala kwena ikunamathela ukuze ube sesibongweni uqonde thwi ube umntwana ube nedlozi elizofukamela kahle ngoba idlozi lakho usuke lingasakufukamela selintengantenga ngoba usufana nokuthi kahle kahle lo mntwana owakabani ngoba uphikwe umuntu okuyena obevele kwazi manje lonto yahlala yanamathela kuwena yagcina isiyinto eyenza nje izinto eziningi kuwena empilweni yakho awukwazi ukwenza lutho yile nhlamba uhlamba kwesikhathi abakwazi ukuhlolela kahle abantu bakutshele balokuthiwa nje kunenhlamba enziwa ubaba wakho kuma wakho uyayizwa lonto umntwanakazi inhlambani ubaba wathini ukuma cha kanti kwakulelo gama musuzwile wena ngabantu abadala ukuthi cha ubaba wakho waqale wakuphika wena waze washona egcine kuphikile noma ngabe sabuye sabona ukuthi kwakuyena baba wakho kodwa manje akasekho hamba kogogo uMseleku bakulungisela inkinga yakho bakugeze ube insizwa yake nenhle eclean sengithi ke anginaziseke ukuthi ngikhona njalo eGoli ngikhona nje kumanje ngikhona kulokusukela emhla ka1 bengikhona ngikhona eGoli eSoweto ininingwane yonke ikhona lapha eNzansi ekuyiyona ezoyalela abantu ngibona abafuna ukuza bafona badukayo noma ngabe sebeseduze bafuna ukuyalela indlela bazoyalela indlela bafike abanye nje babe khona phela abafikile namhlanje ukusho ukuthi bebeyimisele ngokuthi bafuna into zabo isheshe sengiyakutshela ukuthi nawe ke obungade ungakezwa noma ubukade ungakanaki nokubuka lapha kuma YouTube ngithi ke ngena phakathi ke manje ubuke ukuze ubone ukuthi ugogo uMseleku kuphi ugogo uMseleku useGoli eSoweto imininingwane yonke uzoyithola eNzansi nenamba yami yocingo konke makukuthi ubuqala ukubuka namhlanje ngiyabonga makosi.